Anginibingelele nginabukele sibuyile futhi la kwingosi yamaphupho sichazele namaphupho ambalwa athinta nje athi awahambisane nokukholwa noma nabantu abanokuya ey'nkonzweni nabantu abanamaministi abanamabandla noma abantu abay'khonzelayo. Amaphupho esiliphethe la siqale ngephupho la umuntu ophupha iblimp inako kwezinto okundiza emoyeni okusabhaluni kusafana ne-submarine kodwa kona kuhamba emoyeni. It's a blimp ngathi iyampontshwa something kodwa kuhamba emoyeni kona kufana ne-submarine ehamba emoyeni. It's a blimp. Uma uphupha lento leyo kusho ukuthi umuntu olawulwa abantu abeza namacebo kuwena, abantu abanama-trick bayakwazi ukulawula. Ububi baleli phupho leli noma liwuphawu lokuba weak lisho ukuthi umuntu o-weak, umuntu ontekenteke empilweni noma emvini ebandleni umuntu ontekenteke. Lesithuthi lesi sisho ukuthi wena umuntu ovele ayele opheshulwa umoya, ayele makufika abantu bekufundisa okuthile la uyaundiza nabo na umuntu uthuphe from ama-miracles ngizwe kuthiwa usukumisa ishosho umuntu ngapha yebo isho into enjalo. Umuntu ongenampemboni, umuntu mangathiwa manje kunomuntu osukumisa ishosho awudiseni kulo muntu useze ngamuphi umoya, is it true or usenza ama-trickal tata papa udedi nakuyakuso njezinjalo. Asikhulume la umuntu ophupha-ke isikepe. Uma uphupha-ke la isikepe noma-ke umkhumbi lokhu kungasho ukuthi ibandla ngokuncika kuyisize yaleso sikepe noma lo mkhumbi loyo kungasho impilo yakho noma ibandla elinamandla elipowerful. Okuhle-ke ngale phupho leli lisho ukuthi impilo yakho ihamba kahle noma iministry ihamba kahle futhi izinto zihamba kahle phakathi kwakho nabantu osuke ubathanda. Uma-ke lesikebhe lesi kulo mkhumbi lo ogijima kakhulu lokho kungasho ukuthi iministry yakho i-powerful kakhulu noma wena ukuphumelela unenqubekela phambili esheshayo kakhulu kodwa ku-spiritual realm. Futhi lokho kungasho uma kungumkhumbi uma umncane noma kuwumkhumbi lo ohamba ngamaseyili okunamathela apheshulwa umoya, lokho kungasho ukuthi kunohambo ohamba ngalo noma iministry inohambo ekulona njengamanje kodwa eqhutshwa umoya kaNkulunkulu. Hamba kufunde lapho Genesis 6 verse 15 noma ufunde nge-1 Timothy chapter 1 verse 19. Asikhulume ngobubi bale phupho. Uma-ke leli phupho leli ikakhulu uphupha la isikepe noma umkhumbi okulwa, umkhumbi wezempi, ungasho ukuthi ubhekene nempi noma ibandla libhekene nempi. Spiritual is a spiritual warfare le ubhekene nayo njengebandla noma umuntu wena ngokwakho njengoba usahamba uhambele lukaNkulunkulu. Futhi kungasho ukuthi udinga ukuthola i-direction ne-guidance kuNkulunkulu. Hamba kufunde lapha uLuke 8 verse 22-23. Asikhulume la ngamabreki. Uma uphupha amabreki, blake masizwe ukuthola amabreki lokho kungasho ukuthi uyamiswa noma ulinde into ethile. Ubuhle baleli phupho leli lingaba uphawu lokwenqaba ukwelisonweni, lokwenqaba ukwelelingweni. Futhi lingasho ukuthi umuntu okwazi ukudlula ey'meni ezimbi, umuntu okwazi ukunqoba nezono. Hamba kufunde lapha u-Acts 16 verse 6 no-7. Okubi ngaleli phupho leli uma uphupha amabreki, breaks in English, kungasho ukuthi kunama-hindrances or umuntu osehoxa kweministry noma umuntu obhekene nenkinga empilweni yakhe. Futhi kungasho ukuthi awunawo amandla okwenqaba noma ukushintsha i-lifestyle yakho embi noma ukuyeka iy'nkoleloze. Hamba ufunde u-2 Peter chapter 2 verse 14. Nangu umuntu ethi ngiphupha ibhasi. Uma uphupha-ke ibhasi lingamelela-ke ibandla, lingaba isimo noma uphawu lwebandla noma-ke i-ministry yokufundisa. Kodwa kuma uphaka uhlobo lwalesi sithuthi leli liphinde lisho i-unit okuhle, lisho i-unit kulelo bandla lelo noma kuleyo group leyo manje i-group. Futhi lisho ukufunda, lisho ukuthobeka nokuthobela imiso zebandla. Futhi lisho uma uphupha
umgibeli noma ibhasi elayisha ivakashi isho ukuthi ungumhambi wena okusho ukuthi uhlala ebandleni. Hamba ufunde ke lapha uma Hebrews chapter 11 verse 9 ubuthi ke uthini uNkulunkulu sikhulume la ngomuntu ngiphupha ke indiza mshini ihelicopter. Uma ihelicopter lesi sithuthi lesi sisho ke ibandla noma sisho impilo yomuntu futhi uncika ke ukuthi yipi direction ne movement ekade yenziwa ke iyona le helicopter noma ke le indiza mshini kodwa ke isho ukumuva nokunyakanyakaza kwebandla noma ukunyakanyakaza kwempilo yalowo muntu loyo. Okusho ngale phupheleli uma ke le ndiza ihamba isho ke lento iwuphawu lweversatility noma lokuba versatile nokuba resourceful kwebandla noma kwakho ebandleni noma empilweni yakho. Hamba ufunde lapha u2 Timothy chapter 4 verse 2. Okubinga leli bandla lingasho ukuthi uma le ndiza mshini semoyeni udingahamba kusho ukuthi aninayo inqubekela phambili, anindawo nimile njengebandla wena noma umile kulelo bandla lelo noma empilweni yakho akunamnyakazo. Sikhuluma ngomuntu ophupha ilimousine. Uma uphupha ilimousine lokho kungasho ukuthi umuntu obalekile kulelo bandla lelo noma empilweni yakho. Futhi ukuphupha ilimousine ukukhombisa ukuthi umuntu oyikhukhumezana yabo ebandleni futhi noma kulesi sikhundla osusiqhoqhobele. Ngasho ukuthi service yakhe ebandleni uyithula uyenza ngokuba nearrogance futhi ayikho fruitful, ayinazi izithelo yabo. Wena ucabanga ukuthi uyabasiza abantu kanti umsebenzi wakho useless and empty yabo. Umuntu ophupha ilimousine okubi futhi ngaleli phupho leli kusho ukuthi empeleni ukusha ngaleli phupho leli ngasho ukuthi umuntu osebenzayo, umuntu obalekile osebenzayo ebandleni nasempilweni. Kodwa kubi ngasho ukuthi wena umuntu oneqapho, umuntu onepride, umuntu ongenazi izithelo ebandleni noma empilweni. Asilibambe lapho soqhubeka ngelinye ilanga sochaza amaphupho enifisela wona ngane zakwethu uNkulunkulu uzokuletha. Nedi kubalekile ukuthi guys uma sithandaze ngokukholwa yonke into sazi ukuthi sifanele ukuthi sikholelwe lento lesikholelwa kuyo. Uma sikholelwa kuyo senze sokuthi siyayilandela imigudu nemiqathango ebekiwe eyakuleyo inkolo leyo sokuyilandela. Nina bendle ukukholwa akungadidiswa kabantu, nilahle ukukholwa kwenu nenkolo yenu. Ngiyabonga. Nakho subscribe. Yay! Subscribe.